It was the fact that he had faith in him. He did not see death because of the faith that he had. Hallelujah. Amen. Kukhona ukukholwa ebenakho ebamenza ukuthi azaze angakubona ukufa. And this is a man of the Old Testament. This is a man of the what? Old Testament. You, God does not visit you like Enoch. God lives in you. There is power in you to lay down your life. That is why Paul says, "I don't know whether to leave this body and be present with the Lord or to stay with you, which is beneficial for you. But you know what? I will stay with you." UPaul before efa uyakhuluma uthi, "I have finished my course. I have ran the race." That's a person that died enkosini. Phela wakhetha ukuthi hayi, ngicela ukuphumula manje. Sengikwenzile kumele ngikwenze. Kukhona abantu ekuyofika isikhathi khona, phela sengikhuluma ngabantu abafana nabo NJ Sithole. Hallelujah. Ekwathi before ehamba wamisa itent. Ekhuluma ukuthi sengiyahamba, sengiyaflathela manje. Hallelujah. There are people who will grow in faith and decide when to die. And say, "You see, now it's my time to live now. I want to rest now. I want to rise on the last day." And then there are those who will live and live and live and live until we don't know where they disappeared because God took them, like Enoch, like Elijah. Hallelujah. Amen. Phela, there are those who will manifest a 30 fold, and then those who will manifest a 60 fold, and then there are those who will manifest a 100 fold. Now, those that manifest a hundredfold are those that will live until the Lord comes. And none of us have done it. But it does not mean it's not attainable. Bakhona abantu abazophila ngobuNkulunkulu phakathi kubo. Amen. Not to become great preachers, but to live with God. Becoming a great preacher, anyone can do it. Uma ngabe ukwazi ukukhuluma, ukwazi ukuma phambi kwabantu, unomoya oyingcwele, ungama phambi kwabantu ushumayele. Kukhona abantu abayothi emngcwabeni wabo I was telling my wife that there is a man that I know, ubaba Keke, hallelujah, eVal, ubaba nje wasikhulisa nje ekukholweni, wayeseZion, hallelujah. A week before he passed on, we saw him busy. We didn't know what he was doing. Ebe busy nje, ebusy, ebusy. On the day of the day he passed on, his wife, while he was cleaning his room, because ayithi kumele baclean ukuze bafake ibhokisi nani nani, ufica kune there's a box, and in that box ubhuke ithende lakhe, une-program yakhe ukuthi uzoshumayela bani, kushumayele bani, kushumayele bani ngelanga elithize. Ucela ukuthi umngcwabo wakhe ube ngelanga elithize. Ucela ukuthi kube nama ama-truck, amabhasi azosuka kuphi, sekabhadelela umgodi wakhe. He did that a week before. He decided when to die and washo wathi ngelanga elithize, wabhala incwadi wathi ngelanga elithize ngizolala. Wabatshela bonke ukuthi imali zami zikuphi, nizozithola kuphi, nizoyenzani, nenze so, nenze so, nenze so. That man knew that he's going to rest. He was a man of faith. Phela abazalwane, siyazikhethela lento. Ukufa is a choice. Phela wena wakhetha ukuthi ungakhethi ukufa, kube into oyithathayo njengoba usathane ekunika ngokuthi uvumele umzimba wakho ube nezifo. Uyazi, abantu abaphila enkosini abagugi, 'cause kahle hle ukuguga okomzimba ukuthi uyavumela ukuthi isono sisebenze emzimbeni wakho. Ukusebenza kwesono kubolisa umzimba wakho, bese umzimba uba nezifo. Haleluya, haleluya. Amen. Ngithi bazalwane, lo okholwa kimi ephila ngeke afe. Ngishilo mphathi ngathi ngicela ukuthi ngiyinyuse ngoba ngiyazi ekhaya uyafundisa. Hallelujah. It is time that we allow the manifestation of the working of God to happen in our lives. Hallelujah. UNkulunkulu kungabi into esiyikhulumayo, kodwa uNkulunkulu kube into esiyiphilayo. UNkulunkulu kungabi into esiyizele esimhlangana naye enkonzweni uma ngabe sishumayela, noma uma ngabe sifuna ukuzivalela emakamereni ethu sithandaza, yilapho khona sihlangana noNkulunkulu. Ah, uNkulunkulu siphila naye each and every minute and every second. Hallelujah. UNkulunkulu uyasebenza phakathi kithi. Hey.